Yeke balungi ngijimile. Yeke ningimele ngijimile. They tryna compete, I'm feeling them. You niggas don't feel ngihlalele. Mina ngiwana many men. Bafana ngizwa ngikhulume. I be passing them out like posters. Yeah, they feel me now, yeah. They feel me now, yeah. I'm like John Wick, killing them. Noma nebaningi, soze ngibuye. I work so hard, ukuze ngifike la. Guys, I work. That was so fast. Nihambe kanje. Good boy. At least sizoba nayo into esobe siyidlile for the next 2 days. Anihlangananga ney'nkinga? Ey lutho ngaphandle kukaThemba ehlula ukuvala sliding door. Hey malume. Hey mina ngazi ukuthi isicabha siyaphushwa noma siyadonsa. Impilo yami yonke ngikaze ngisibone sivalisiwe eceleni. Hayi, wena ziyinkinga le valo mshanami. Hambani yodwa khona nizobe shane ibhayithi. Hayi, lo ntsini yamogeza namhlanje. Awukaqali inkinga. Kodwa iyothini ngalabantu ezuthini endoda engagezi? Hayi khululeka namalume seyijwayele vele. Hey, at least ayithandi manje. Oh, usho njalo? Bashana bami madoda. Kulosuku lwe-Valentine, funa ukuba nawe, funa ukuba nawe. Just you and I, you and I, you and I, just you and I. Kulosuku lwe-Valentine. Eh Themba. Ungiphathele imali yami lapha phezu kwetafula khonto engifuna ukuyithenga lesitolo. Shesheke lapho. Ngothemba olibele wenza kancane kumuntu emileke. Themba. Shesha. Yini kwenze njani? Lona hlezi ninabuluka nje Themba. Hayi. Ah, phela kumele si-relax malume. Hawu. Eh. Ya. Eh ngisale ngikhapha le ngiye siye lesitolo. Hey, yazi ngezitori zakho la. Izitori zami zani futhi manje. Malume, umakhelwane ufuna uzomkhandela ipayipi. Kade akufuna lo muntu malume. Showcase umanzi nti. Lena jezi ningitshena ngomakhelwane. Themba nganitshela ukuthi ngiyamhlonipha lo muntu. Hawu, malume, umuntu owalonto nje washonelwa indoda ngina 5 years. Kusho ukuthini lokho? Yena uma ucabanga ukuthi ugubhela ngayivuma leyo nto ukuthi yena mina ngathi sasabangani sinaye sengimdlela umuntu. Umuntu mawubheka wena usayidlozi noma usayini. Themba, Kade kodwa adlula kwalapho kube nidlozi. Hayi kodwa ke Themba mosho njalo mshanami. Ngizoke ngizame ukuthi ngiye kuyena ngibone ukuthi le pipe lakhe lifuna ukulungiswa nje la. Mhlawumbe ngizoke ngingene nokungena kulona ngilibone ukuthi ngilungisa nje. Jack, tshela malume umanzi nti. Ushilo mshanami. Ouch, ouch. Awulimalanga kodwa. Ubuhlungu unyawo lami. Yila mafonini kodwa usungaze ulimale. Akubuhlungu kodwa kakhulu. Ya ngeke manje sekungcono. Hayi ngcono meke uright. Komba ubhuti ubani igama lakhe? Oh hey mntana. Mina sengadlula kulezo zinto ngoba umthetho ngakhona nje la endaweni. Oh, mina igama uPrecious. Ngiyajabulela ukukwazi. Ayilalela. Khona la ngiphuthuma khona kufanele ngiyokhanda so yobuya ibona. Uhambe kahle. Ngoba ngihambe kahle nawe. Ukujola sengijolile, awukayiphuli inhliziyo yami, awukayidlali inhliziyo yami, sengibonile. Uchaza umthetho umalume kaSiseko noThemba? Yeah, I mean another thing. Ngathi wena uqala lo muntu umdala kunawe. Pho manje ngenze njani? Kuyicala ukuthatheka? Enye into futhi engixaka ukuthi wena wazi uthanda uThemba. Hayi inhliziyo ayiphakelwa mngani. Ah ngisho ukuthi ngithi nongitsheleke vele ubonani kuloya baba ngoba phela mdala nje nakunawe. U-matured girl and mina ngifuna umuntu engizozizwa ngisafe manginaye. We Precious awusho ukuthi uthanda uThemba? Hayi inhliziyo ayiphakelwa mngani. Hayi ke good luck ke wena mngani kodwa ke ungasho ukuthi angikukhuzanga. Hayi kubonakala. Mina ke ke ngisayothengela umuntu wami gift kusasa. Yazi unombono la, kumele ngomthengele i-Valentine's gift. Kodwa mngani ungathi angikukhuzanga. Kuyobonakala. Hayi okay. Hayi kuyobonakala khona. Hawu ngeke awu sengiqedile, awu sengivele ngalifaka phakathi mina ngageja kancane. Uqathile kalokho. Hayi unganginaki, nazi ngivele ngikhuluma izinto nje sikhaleni. Hayi okay, walibeke ithi manje la. Nomfuna ukubheka. Hawu ngeke utshwala sengabeka kudala. Owabe ngathi ngibonile nabantu bakhe niphuza lapha ezansi. Oh, izolo. Hayi, ngibeka izolo emini. Hawu, man. Yini usuyangilandela yini? Hayi ayikelela ekhaya siwe lapha. Bengikuthela ukudla endlini. Ngingathanda ukuthi siyakhona. Hayi, ayikho inkinga. Awusho kubanje nabafana bakho. Hey, bayazama nje behla benyo befuna nomsebenzi njengoba ubona nje isimo sinje. Yo, njengoba nje kusasa kuwusuku olukhulu kanje. Hey, nalento lena ngi-understand ukuthi yindaba abantu lolu suku belenza libe likhulu. Usuku olulodwa nje le-Valentine. Mhlawumbe ngoba naku bese befuna ukuspend imali bethengana ama-gift. No, it's not about gifts, it's about people, yabo. Uzojwayela. Mosho kanjalo-ke ayikho inkinga kodwa nje mina ayi angiyi-understand lento. Makhelwane. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ayikho inkinga. Shonto nami. Akusemsizi manje. Ya bathini? Cabanga boy, mo intombi yakho Precious iphuma lapha kababa uPatrick. Inyusi iziketi. Yaw nawe uyazi ukuthi kwenzakala. Kulosuku lwe-Valentine, funa ukuba nawe, funa ukuba nawe. Oh wow, uzobusa-ke lo mfana today. Ungipha mngani. Ujwayele ukuthi I will make myself look this good for umfana. Indoda engiyabo today. Imali manje usho ukuthi userious nje ngumuntu ongakuzala Mina into zakho zasebusuku ama night shift mina ngiyabonga. Hayi ke, sala kanjalo ke ntombi. Precious Hayibo. Userious yini? Yep. Hayi kuhambe kahle. Hayo Precious. Hey, hayi. Bandla nobe ngahethekanga nje. Hawu. Cha basakubabonani bawuphinde babonani. Uyaphila kodwa ntombazane. Ngiyaphila nonyawo lwami selaba right. Hawu ngiyajabula hawu ukuzwa lokho. Eish. Ungixolele ngiyaphuthuma yazi khona la ngiyakhona. Sicela ngibambelela. Oh okwami. Yebo. Ngiyabonga. Kodwa besingekho isidingo angikusiza ngento enkulu nje kwakuyinto encane. Mina kwaba into enkulu. Hayi. Kodwa ke kusho ukuthi siyoqedela ngenye imini. Hayi ayikho inkinga. Suyohamba kahle. Siyohamba. Oh. Kulosuku lwe-Valentine, funa ukuba nawe, funa ukuba nawe. Just you and I. Sawubona mama. Yes, awona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Nakho kuncane ngiphathele kona. Ngiyaxolisa kodwa ukuthi angithenganga okubizayo. Hayi ayikho inkinga. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho, ngiyakuthanda uyazi. Ngiyakuthanda nami. Imali kodwa kukhona nami okuncane kuphathele manje ngabe ngithi kuthanda. So angazi ke noma sizohlala kodwa ke into zakho lezi angazi noma usiguqule nami. Hayi kungcono, hayi mina ngihlalwa wena phela mama yazi. Hayi ke okay. Hayi ngiyabonga ke. Sithando sami. Ngiyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yazi ngathi ngingathola ihug ngoba ngibona wena isho. Ngazi mfana ngishaya uvala, ngazi noma ngisuke ngiphupha yini. Ya muntu wami. Yazi uma ungithinta ngivane ngingazi noma inhliziyo ishaye ngamandla noma ivane ithule ngilalele yakho. Noma ngathi ngilalele yakho kuphela. Iyibuka kuphatheleni. Samsung. I mean, bengifuna iPhone kodwa i-right nayo. Oh, okay. Awu gorgeous, buayi uphatheleni. Oh boy, ngisacela uphuzume lapha esitolo sibambe lama drinks. Asungijwayela kabona uba yiboy la. Hey boy, mina ngine black bet yakarate. Urafu eh babe ubavele le trash. Baby Precious kwenzakalani la? Nimbona leyo ke? Oh moyi. Madoda. Umama wathi mntanami ubuhle buyaphela, kodwa ubuhle benhliziyo abupheli. Ubaba wathi ntwana yami ungababhayizeli, Ngikuthanda boy boy. ngoba bapheli.